Wozana kumfanekiso oqoshiwe sekulethela wona bese nizokufanele ukusubscribe nokulike le video le bese uNkulunkulu yakulonda yakubusisa ungakhohlwa kulele nelinki ungawazi ukuyicofe bese uba ilungu eliqavile lale channel bese ukwazi ukuthi ucontribute ngemali engango-9.99 njalo ngenyanga ukusupporta nje umsebenzi esiwenzayo nokukhombisa nje appreciation. Kanti ungakwazi ukuthi uphinde usenze account number makuthi wena ukukholelwa ekufakeni i-account number udeposit nje umnikelo ongakwazi ukuthi udeposit nakhona sokukhombisa nje uku-appreciate nokufisa ukufaka isandla ekutheni i-channel ikwazi ukuthuthuka ngoba ke nawe ikuthuthukisa ngokolwazi osukulithola kuyona ke i-channel. Mina ke igama ngupastor Ningi unokulunga uthi kuchazani noma kuchaza ukuthini phasi uphupha ke unensila ngelinye ilanga kuyofuna ukuthi ke sawubona ngicela ubuza uchaza ukuthini uphupha unensila kodwa ke asindlule lapho okubalekile ukuthi uma uphupha la ngokungcola sithatha njengopawulo bikakhuluma ukuthi ungcolile lusho ukuthi kumele uphenduke ngoba kungenzeka umuntu ongekho msulwa futhi onecala noma kisono ongaka esibi nongakasilahle. uJeremiya 2:22 ithi ke ngokuba noma ugeza ngesoda usebenzisa insipho eningi ibala lecala lakho lisekhona phambi kwami isho inkosi uJehova. Number 2 futhi ukumuphupha ke ngokungcola kuPawulo uma ukuthi ungcolile ngokwesintu lokho sokusho ukuthi ke kumele uthole ukwelashwa nokugezwa ngoba ke ungcoliswa yigadlo zabathakathi okwenzeka njengamanje zikubangela ini isinyama isicwaca noma isidina. Number 3 futhi umuphupha ngokungcola kuPawulo uhleke uma ugeza ukungcola usho isinyathelo sakho sokuphenduka ukulahla izono nokuhlukana nemikhuba emibi nokwamukela insindiso ekaJakobe 1:21 ngakho ke lahlani konke ukungcola nokubi okweqile ningenise emphefumulweni yenu ngokuzigqaja izwi elinamandla okunisindisa litshalwe khona. 4 futhi kumuphupha ngokungcola kuPawulo uhluma ugeza ukungcola lusho ukuthi lindela ushintsho oluhle nolungcono oluzokwenzeka empilweni yakho. Lokhu ke ngokwesintu kusho njalo so impilo yakho ithembisa ukuthi iyalunga njengamanje mhlawumbe lingavela leli Pawulo liba ukuthi umuntu oqeda kwenza ihlambo lingavela mhlawumbe kugeza ukuthile lisengavela after yabo noma uma usesenhlelo zokwenza lokho futhi. Number 5 umphupha la ngokungcola kuPawulo uma ulikholwa ungcolile lisho ukuthi awusengakaphenduki ngokugcwele futhi usenza izono nemikhuba emimbi. uJeremiya 23:11 ngokuba umprofeti nompriest bangcolile nasendlini yami ngifumene ububi babo usho uJehova. Number 6 futhi umuphupha ngokungcola kuPawulo uma omunye engcolile lusho ukuthi kumele umqaphele ngoba kungenzeka unenhliziyo embi ngokaJohane 13:11 ngokuba ubemazi loyo omkhaphelayo ngenxa yalokho wathi ke anihlanzekile nonke. 7 futhi uma uphupha ke ngokungcola uPawulo uma omunye umuntu engcolile longasho ukuthi mhlawumbe kumele umkhulekise ukuze ezophenduka ngoba ke usabanjwe yizono. Izaka 13:12 kukhona umuntu othi uhlanzekile emehlweni akhe kodwa ke ongagezwanga ekungcoleni kwakhe. Number 8 uma uphupha ngokungcola kuPawulo futhi uma omunye engcolile ngokwesintu ngabe usho lowo muntu loyo udinga usizo lokugezwa lokuhlanjululwa amathunzi ongabe isinyama ongabe isicwaca noma nezichitho nje suke zimkhungethe empilweni. Siyabonga. May God bless you. Akhohlwa ukusubscribe akhohlwa ukunikela ngene ukuthi kwenze umkhupho omuhle ukunikela ungajabuleli ukuthi ke ubukile wandlula kodwa ukujabulisa ukuthi hey ngibukile engase ngiyanikela noma ke I follow the channel but at the same time I contribute to the channel. When you pass in my